Lwami yazi ngakushiya ulenga ngalesa sikhathi ngikushiya lapha ku-part 5 la khona-ke usizithandeka ekhuluma indaba yendlu nokuthi-ke kuthuzwa wawumamkhulu yini endlini uma ngabe kuqoqwa abantu noma kuqoqwa iy'ngane ezilokhu zizofakwa la. Iyaqhubeka-ke namhlanje u-part 6. Ngiqinisekise ukuthi uma kuwukuthi usuku lakho lokuqala ubona le video kuwukuthi ubungakazi wabona amanye amaphathi, ngicela ungene emavidweni wehle njalo uzowubona u-part 1 awuthayitliwe ukuthi part 1, but uma uqala ukubona u-part 2 ngezansi kwa-part 2 kuno-part 1, or ngizofaka ilinki ye-playlist la ngaphansi kwi-description noma kwi-pinned comment ukuze leyo link uzothola wonke lama video part 1 to le part le esikuyona namhlanje ku-part 6. Enza sure njengamanje ukuthi uma ubungaka-subscribe uyasubscribe bese uyalike ebese uyalinda ividiyo ziphele bese uyakhomenta. Abantu ebesihambisana nabo bayalwazi udaba, angeke silokhu sikhuluma into eyodwa. Uyalike nje ividiyo as soon as uqala ukuyibuka uyalike, as soon as iqhubeka uyayishare, as soon as iphela uyakhomenta ngendlela wena u-understanda ngayo. Angingamosheli isikhathi intwana sekhaya ngiyazi usudiniwe usulinde part 6 wakho njengoba njalo. Hlangana kwi-comment section mina nawe bamba nayo video. Athi wena Thando uyathanda ukusigulisa, uyathanda ukusanganisa nje. Ngangisho kahle ngathi lo muzi owabantwana. So angazi yini manje uzongibuza leyo nto leyo ukuthi mele sikhulume indaba yomuzi. Ngasho kahle ngathi nemuzi lo muzi wabantwana. Ngithi mina ke umuzi wabantwana bapha abantwana. Ngoba mangicabanga kahle mina yimi engawuthenga lo muzi ngi1. Ubala bapha abantwana uma uthi umuzi wabantwana. Ngoba it's like manje kuzoba yikhaya elikhulu leli. Ubala bapha abantwana. Ubala umntana wethu or ubala nabo bonke abantwana. Athi ngangitshelile nje. Athi uyakhumbula ngesikhathi uthi wena ufuna ingane ehlangane. Kwaphelela laphi lokho. So ushintshile ke manje. So ngathi sothewe ngayo egole manje so ushintshile. Angithi kwakusho wena, wawusho wena ukuthi ingane emele ehlangane zibe nekhaya. Sekuphelele laphi lokho. Ngithi no mina into engiyibuzayo ngithi leli khaya mawuthi elabantwana baphi? Ngoba uyi1 umntwana engimtholile mina. Ibaphi labanye abantwana obanhlute leli khaya leli. Ngizokwazi. Athi kongaseni wena woqhuquzela into yokuthi ingane ehlangane zizokwazi ekhaya manje sowuthini kimi? Ngithi angikwale lokho. Yebo bokuyimi ebengigqugquzela ukuthi ingane zibuye ekhaya, ingane avakashe ekhaya. But ke lokho akusho ukuthi ingane zine right kulo muzi. Umuntu one right la umntwana wethu okuleli ekhaya leli. Umuntu one right lo mntwana wethu. Athe uyathanda ukugulisa. Ngithi aya ngigulisa ke bhuti bese ngithi awungitshele kukhona nje into ofuna ungazisa yona eyenzakalayo empilweni yakho. Sekubuza mina ke yasona. Athi yini? Ngithi nje kukhona nje mhlawumbe into ofuna ungitshela yona engayazi mina mhlawumbe nje ebalekile empilweni yakho. Athi ayakukho. Ngibuze ugcinene nekhaya. Yemi ke loyo phela. Ngithi sengifuna indaba. Ugcinene nekhaya. Athi why? Athi why? Ngithi hayi ngiyabuza ukuthi ugcinene nekhaya. Wrong yini mangibuza ukuthi ubagcinene nekhaya? Akusamelanga ngibuze ukuthi bagcinene nekhaya. Athi hayi ukuthi angi-understand nje mfowethu ukuthi kuvelaphi konke lokho. Kuvelaphi? Ulokhu ufikile nje ubuzana nezinto, uyimizi yini nani. Ngithi hayi bo ngiyabuza ukuthi ubagcinene nekhaya. So yini difficult ukusho ukuthi hayi ngibagcine last week, ngibagcine last month. We understand le nto le. Yini enzima? Athi mfowethu azibona mina ngikho emodi ngiyokhuluma. Ngithi hayi bo kunezinto engizizwayo la engingazazi ukuthi noma ze right na. But ke ngifuna wena ukuthi kube osiconfirmayo ukuthi zileqiniso kangakanani. Athi iziplezo zinto lezo. Ngithi indaba yasekhaya ngingafundi ukusho ukuthi ngizokuthiwa wena boyolobola umfazi. Athi indaba yasekhaya kwenze njani? Yabona nje umuntu osho nga-attitude. Indaba yasekhaya kwenze njani? Ngithi abantu bathi bosekhaya wena nobhuti wakho. So impendulo yakhe. So ngithi bene wenzani ekhaya? Uthi hayibo bese babone ekhaya. Ngithi nafika ngifuna avumele yena and abone ukuthi sengiyazi ukuthi beya ekhaya. Athi ayakubalekanga ukuthi bese wenzani ekhaya, akubalekanga kunezinto bese yolongisa akubalekanga. Ngithi kukhona yini umuntu okhona empilweni yakho manje?
sekubuza mina kusiswini Nkosi yami. Athi ukhona kanjani? Angi-understand nje lo mbuzo wakho, ukhona kanjani? Thandeka. Yo. Hayi mfowethu manje yabona lento yakho manje iqale ngibangela isicefe nje. Ngithi kanjani ibangela isicefe kanjani? Athi manje hayi manje ever since ufikile manje hey hayi manje into ozibuzayo. Ngithi hayibo ngiyabuza ngine right ukuthi ngibuza. Athi usukele eGoli uzobuza yonke lezi zinto zakho. Ngithi ngine right ukuthi ngibuza. Ngoba thina mas discuss izinto sigcina singaphumanga ne conclusion ukuthi ngempela sifinalize ukuthi ngempela simiphi. Every time masikhuluma ngezinto ezibalekile sizishiya zilenga like eyendlu njoba sishiye ilenga. Athi ishiye ilenga kanjani endlu? Angithi ngakutshela ngathi ngizokukhokhela. Ngithi uzokhokha lobo ukhokha amahafu nje amacosu iyofika nini kule mali esavumelana ngayo? Moyubheka nje wena iyofika nini? Athi mfowethu wawenza into oyibonayo and njazi abona manje ungibangela isicefe. Ngicela nje kungephe i-break sis ke ngifocus kwi-business yami. Yezona ucela i-break kubhodi. Usengala ke manje okwesi4. Alikaphumi futhi kithi iqiniso ukuthi ubhotiza ngempela zikhiphane le ngasekhaya. Wathi sisi ngicela ungiphe i-break. Hayi unento eningi kakhulu, unento eningi mina ngisafuna ukufocusa kwi-business yami. So izinto nje ezi-useless njengalezo okhulumayo anginaso isikhathi sazo. Uyezwa na? Athi ucela i-break. Wathi umzwe kahle. Angifuna ukusiphinda. Ngicela i-break. Ithi oh ayikho inkinga. Ngizokunikeza i-break. Ngiyezwa ne? Ngizokunikeza i-break. But ke so yimi but ke ngicela ukwazi ukuthi ekhaya boyokwenzani. Athi akubalekile lokho njengoba bengishila ngathi akubaleke ngalokho akudingi wena. Yezwa na? Akudingi wena. So sese nje ngicela nje ungiphe nje i-break. Mase nge right into zami zize right. Sizohlangana futhi. Okwamanje nje ngicela nje ungiphe nje ispace sami. Ngihambe all the way from Johannesburg. Ngiyokwalewo kwesi4. Athi ayike mawusho njalo ke but before ngibuyele ekhaya bengizwe ngathi wena kuthiwa uthatha umfazi. Ngabe uliqiniso kangakanani lokho ukuthi wena uthatha umfazi ekhaya? Hey! Ayideli nansi intombazane ezwa na. Athi Thandeka ngithe angifune ukukhuluma. Ngicela nje ungiyeke sisi. Ngicela ungiyeke. Buza ukuthi uzohamba nini? Ngicabanga ukubhuka nini? Ngithi hayi ngizobhuka. Yezwa na sengiyaxoshwa nakwami. So ngithi okay no it's fine ngizohamba. Ayikho inkinga ngizohamba. Ngicela sifanelane indaba yomuzi. Athi indaba yomuzi no ngitshelile ngizokubhadara imali yakho. Ngizokubhadara imali yakho noma kuthiwa ngikubhadarele imali yakho but you must know one thing ukuthi lo muzi lo even noma kuthiwa mina sengikuthengele out ngikubhayele out lo muzi lo ubelonga kumntana wethu. So mayikuthenga out wena ukwazi ukuthi okusalayo umntana wethu une right kulo muzi uba umuzi wakhe. So kuzoba igift from kubaba wakhe kuyena. Mawukuthi ufunela ukuze leThekwini ufuna uzofunda eThekwini umntana uzosebenzisa indlu ngoba indlu yakhe. So wena sesengizokuthenga out endlini. Ngithi sikhulumile leyo. Sengifuna ukuyazi eyemali ukuthi yona imali ke uyifaka nini yonke. Yezwa na? Athi imali yakho ngizoyifaka. Ungastresseki nje. Nginamathende, nginama-payment. Nabazi abantu bamathende, nginama-payment outstanding. Ngisubmithile lapha, ngasubmitha lapha. Uyawasho nama-figures zikho. Yezwa na? Ngisubmithile lapha, ngasubmitha lapha. Ngathi oh okay. Shuthi ke eyami ke izongena nini? Ngathi no ngizofakela soon. Ngeke liphele iviki. Ngeke ngafakelanga.
hayi ngibonge ke ngihamba ke ngibuyele eGoli nginama question angaphendulwanga ngoba uvele wangiblocker nje akangafuna nokuthi nje ngisabathi ngiyabuza ukuthi ekhaya boyokwenzani wayiblocker nje indaba yakhona wayiblocker ngathi okay no it's fine ngibhuti wami ngahambela ke ngabuyela ekhaya ngilomfona cela imali yedlu cela imali yabantwana akuqhamuki hawu ama-payment la kuthiwa ya-process aphi kanti hamba isikhathi hayi-ke kufike ukuthi-ke manje ubhuti lona uthi sisi awubuye ekhaya ngithi nkosi yami kanti le nto lena yini ngithi no hayi ngizobuya ngiye mangifika ekhaya fika futhi kushintshwe ngisho ifurniture kushintshwe nefurniture kule ndlu but ngiyayibona ifurniture yakhona ukuthi manje inetouch yomuntu wesifazane endlini yami ke futhi manje i-headboard ekhona manje yebo i-headboard kuqonda ukuthi babona masisi lapha endlini angithi phela sokwaningi and seyizingibathile lento yokuthi ngiyaliwa mina ngisaluwakazi but whenever efila engathi ufuna umuntu wesifazane ufuna uzongazi ukuthi unkosikazi ukhona yabona angazi ukuthi usekutheni mase efuna mina ngoba lo muntu uyabona ukuthi unayo yonke inhlobo yomuntu wesifazane empilweni yakhe yabona but ikhona lento yokuthi nawe ndeni afuna ukuthi kumele kube yimi engizayo hayi ke ngiye ke mithi mangifika nami sengifika ngiyabona sengiphethe le attitude yokuba iside chick ukuthi nami ngeke ngisafika ngiklina ngeke ngisafika ngibe unkosikazi nami ngizofika ngiphole nje yabona nami sengifuna ukumanje ukutreatiswa njenge side chick because ngiyabona ukuthi la hayi mana ikho lento ngiyadlalwa la so athi hayibo dala ngisigcinele isandla sakho uzongiphekela yini uyathanda ke ilemkhari ke ngathi hayi khathele kanjani yazi athi hayibo serious ngikhumbula isandla sakho ke ngize ngithengele nezinto ngithengele nezinto ngivule ifridge lo muntu mayenze grocer akakaza enze grocer izinto ezisona so ubani benza nobani grocer ngivule ifridge mangithi okay hayi mani ngiyabona mani ukuthi hayi mani ifridge lithi angihlale ngedwa la ifridge lithi nje angihlale nje ngedwa no ngishintshe ngihlale phansi ngithi ngikhathele ngeke ngikwazi ukupheka athi okay uthi ke sambe ke bengikhumbula isandla sakho ukuthi uzongiphekela nje kahle ngithi okay no it's fine but ke angeke ngikwazi ngikhathele athi okay asambe ke ngizokuhambisa ke siyohlala sambe siyohla ke wenye yemaja restaurant lapha emhlanga kuthiwa kwaZuma hayi ngikhempele khona ke sihle ke futhi sibuye kube mnandi ngalolanga lelo ngakusasa ubonakala ukuthi hayi futhi nje kumnandi nje hayi izomoshakala ke la mangena ikholi so le kholi engenayo ngiyizwa le kholi ukuthi akusikholi yelokhale le and ilanguage ekhulunywayo la ilanguage and ngiyayizwa ivoice ukuthi ivoice ke yomuntu wesifazane ngibuze ke mina hayibo maqeda khuluma mina nekholi then uthi ngithi ikholi yazi ekhaya ngithi mabani ekhaya athi akubalekanga ngizwe ukuthi ngiyacaswa ngithi vele bengizwile eqaleni ukuthi lo muntu lona kuthi uthatha umfazi bese ngithi umfazi wakho agxume ngithi umfazi wakho athi nginomfazi ngimthatha yaphi mina umfazi angithi umfazi wami uyawazi ukuthi uyangethuka lokho ungethuka lonto le ngithi ngizwile wena kuthiwa boyolobola ngizwile kuthiwa benihambile nomfonini yolobola athi ubani okutshela lonto leyo ngithi akubaleka ngalokho but okusalayo kumele wazi ukuthi ngiyazi ukuthi wena unomfazi manje ekhaya umthatha kanjani nomfazi ngaphandle kwemvumo yami kanti yini lento ebesiyenza ola long siyahlukana siyabuyelana and mase ngiphumile kuwe uphinde kube wobuyelayo uzo ufuna ukuthi sibuyelane kwenzakalani why wangitshela ukuthi usothatha umfazi why bongitshela athi mani wehlisa umoya kusuke kwento ephuthumayo into ephuthuma kanjani ungempela usho ukuthi wena unayo umfazi ekhaya confirm ukuthi wena ukhona umfazi ekhaya ayibo athi ngigcina ngimthathile ke umfazi cabanga guys bengifikile
i-2 days yonke bokumnandi ku-husband and wife, uyazwa na, ku-husband and wife. So ngaleli langa leli uzothola ukuthi uyaconfirm ukuthi hayi impela ukhona unkosikazi ekhaya. Ngithi ulobole nini? Athi hayi kwaba into esheshayo nje, ngimlobole ngesikhathi ebesixabana nawe la undaba yendlu, uzumbiza ukuthi bangazi bofuna imali abantwana, wazo wathi wena awazi ufunani kwindoda useless kangaka, useless. So ngabona ukuthi ke umfazi wansi waqala wakubiza ngokuthi useless, ayisekho into esazolunga lapho. Vele into yethu bengasacacanga nje, but bengizama nje ukuthi ke ibe khona into ekhona, but ever since wena wathi ngi-useless, so ngabona ukuthi kwamele ngifune omunye umfazi. Kusho yena uyakhumbula ngixabana naye ngimhlohlela impahla zakhe kuplastic emnyama ngimguba ngimxosha endlini, ngathi mangikwatile ngasho ngathi wena useless, ngoba kunezinto abengazenzi and ziyangifrustrate kakhulu. So usebuyela back kule nkulumo ukuthi ngambiza ngathi mina useless. So wabona ukuthi ke shutha akasoyindoda kalutho ke, ngcono ke afune omunye umfazi. Wathi yebo kwesisi bengiyolobola ekhaya. Manje wayungibizile la, ngibizeleni ukuthi bengifuna ukuthi silungise nje izinto nje, bengikhumbule njengonkosikazi wami, phela unkosikazi wami wokuqala. Ngithi nesithembu, but umthatha wesithembu uthi mawuthatha isithembu ke unkosikazi omdala kumele umazise before uhambe uyolobola. Wena uhambile wayolobola ngaphandle kwemvumo yami, and nibe niyonyoba kahle nefamily yakini. So lo mfazi omlobolile uhleli kuyiphi indlu le, uhleli kule ndlu lena eyafika yakhiwa yimi. Uhleli kuphi umlobolele? Ukoti zaphi lo makoti lo wakho omncane? Athi akubaleka ngalokho, but ke kumele ulazi ke iqiniso kusekhona komfazi. Wathi he athi usekhona komfazi, ngihambile ngayo lobola intombi yangasekhaya. Lobola intombi yangasekhaya? Yebo, ngilobola intombi yangasekhaya. Ezoba seduzane kukama nobaba, sebebadala, so bayamdinga umuntu ozobabheka. Yes one. Sebe umama sebedinga umuntu basebekhulile, badinga umuntu ozobaqaphela. So ngihambile ke sesingayolobola. Sengifuna ukwazi ke manje ukuthi ulobole nini? Asho athi uyakhumbula ngesikhathi esithize. Ngithi mina angekho. Ngithi yebo ngiyakhumbula ngesikhathi ngifike ngigqokeza ama-locks. Yathi yebo ngaleso sikhathi. And ngakubona ngithe mangithi ngizothatha izinto endlini, oqinisile even kokungiyami le ngajika, ngangihamba ngalolanga ngoba wafica ngifaka amabhakla nje, ngangenzela kube safe ngoba ngangihamba ngangiyolobola. Uyolobola ngangiyolobola khona unkosikazi ekhaya. Ngingazi guys ukuthi ngithathele ngihlanganise nani khona unkosikazi manje. Ngithi ke isibeka phi ke manje leyo nto leyo? Sengicela ke nje mina ngoba indaba yendlu uyahluleka ukubhadala imali yendlu, uyahluleka ukondla abantwana. Manje sekunomfazi. Ithini into? Ngicela uhlalise abantu basekhaya, ubachazele nje ukuthi sewunomfazi ekhaya, nami umkhulule. Hayi ke sefele ngiyakhulula nje, ukhona umfazi ekhaya, ngiyakhulula ke manje ngempela. Qhubeka nempilo yakho, uyezwa na, qhubeka ke manje ngempilo, sekunomfazi ekhaya. Ngithi ayibhuti ngiyabonga, wangalako kwesi-5 ke yilapho ke esadecide khona ukuthi ngiyayivala i-chapter kaSorenson, ngiyaphuma futhi empilweni yakhe, ngoba ngithe mangimlandelela ngama-calls indaba yendlu
nezinto esasisebenzile naye ngathola ama-threat, ngathola ukuthi athi mina ungangithathi kancane, ngiyazi la uhlala khona, ngazi ngisho umsebenzi wakho, so ngeke ungithathe ngisho iminute ukuthi ngiyise lapho. So khuluma ubheke ukuthi ukhuluma kanjani, ngoba na sometimes ngimfonela ngimthuke ngifuna imali endlu yami. Athi-ke sis, ngeke ungithathe ngisho iminute. So ngabona ukuthi-ke guys, impilo yami ibalulekile. Njengoba ngangisarendele indlu, ngamsandele i-affidavit, so indlu ingakuye namanje. Nawendene mangimfonela ngicela imali yendlu, imali ayitholakali, sometimes uyofaka lowo 5,000 but nje imali asayikhokhile i-less than 100,000 so far. Sesikwazi sineminyaka nje sihlukene, i-less than 100,000. And entweni zabantwana-ke ubhoti-ke akekho involve, yimi engisibhekelayo. So guys-ke olwami uhambo-ke noSeronso laphela-ke kanjalo, ngokuthi ngathi ngincamela ukuthi ngicela ukushiya yonke into, and angifuni ukuthi ngilo ngimbangele umsindo, ngoba ngiyabona manje ukuthi mina njengomzali ngizogcina sengiluza abantwana bami. So ukuthi ngiphephe, ngathi nje kulungile ngizoqala phansi yonke into. So maye eqhamukile efakele leyo mali yendlu kuyibonus game, but-ke angisayibhekanga, and futhi njenganje lokuthi nje ngiyayivala i-chapter yakhe. Sahlukana kanjalo-ke thandwa sami. So nje sanibonani, ngizophendula imibuzo ebengiyibona kuma-comment section. Abanye bebabuza ukuthi ngisahlala nazo ini iy'ngane zakhe. Cha, zabuyela back komamazo. Kwafika isikhathi sokuthi ngibabuyelise abantwana. Kwakungekho mnandi shem, ngoba besebebondile nami, but-ke futhi ngisaxhumana nomama wakhe lo munye bengihlala naye. Ubudlelwane bethu bo-right, ayikho inkinga. Abanye bebebuza ukuthi Thandeka, kwenzeka yonke lento lena, why ungazisi ifamily yakho, why bungatsheli ifamily yakho ukuthi kwenzeka lento emzeni wakho? Guys, kuba nzima kakhulu uma umntana wentombazane, njengoba ngangichazile nje ukuthi mina abantu ebengiclose nabo abasekho bonke. So ngathatha i-decision ukuthi izinto iy'nkinga engibhekana nazo ezami, noma ngangazi ukuthi mhlambe mangiye ekhaya mhlambe bazofuna ukuthi benze something, but ngathatha i-decision nje ukuthi uthi ngingaba involve ekhaya since omama bengasekho, and ngiyambona lo muntu ukuthi umuntu onjani. So nje kuwo konke bekwenzeka bokuyimi nje, ngingafuni nje ukuthi umndeni wami ube involve. We understand. Abanye bebebuza ukuthi so Thandeka, ngempela wamnikeza indlu ngo-2.5 yezona? Yebo, indlu yahamba, indlu ingakuye. I believe manje ngezwe kuthiwa yena wathenga indlu kwenye indawo, and then le ndlu engangiyithengile ihlala ubhoti wakhe nonkosikazi wakhe. So indaba ukuthi ubhadara kanjani, wayibhadara yini imali usabhadare, I think it's a half, not even a half. It's esencane kakhulu imali ayikhiphile, kulama 5,000 10,000 ebeloke wakhipha. So nje imali engasho ukuthi usayikhiphile i-less than 100,000 kahle kahle mangibala nje. So nje imali engekho at all. In terms of ukuthi uyasupporta yini abantwana, cha, abantwana kabasupporti. Ubudlelwane bethu bunjani, ngadecide ukuthi kumele ngimxolele, ngoba sometimes uyafona afuna ukukhuluma nengane yakhe. Ngathi phela angikwazi ukuthi ngimstophe, because ingxabano yethu istophe ekutheni babe nobudlelwane nomntwana. So nawendene uyafona afuna ukukhuluma nomntwana, futhi ngimnikeza, ngoba angifuni umntwana angiblame kusasa athi wena wangiblocker ekutheni ngikhulume nobaba. So nawendene mayezwile ekhumbula
uzobona ngekholi ingena ethi ucela ukukhuluma nomntwana ngimnikeze ke futhi. Guys, kubalulekile ukuxola ngoba uma ungaxolanga impilo yakhe ibuyele emuva, uzivalela wena kwa impumelelo yakho, uyivalela wena impumelelo yakho. So ngathatha isinqumo sokuthi ngizoxola konke ebesikusebenzisa ndawonye uzosala nako, you understand. So nje impilo yethu yaba impilo ekanjalo. So uyakhuluma nomntwana wakhe mayethandile, but in terms of support cha akasupport, and futhi ngimxolele angimbambelanga iqhubu, yena uyodila nento zakhe mhla uNkulunkulu emkhumbula nje. So wenzani manje, ukuthi wenzani angazi ukuthi wenzani, but ke ngiyacabanga ukuthi nayo impilo yakhe iyaqhubeka ngoba phela sekukhona omunye umuntu empilweni yakhe, you understand. Nama ngisafuna ukuthi ngilombuza ngiba involve. So nje kwaba nepeace ngoba ngifuna ukuba safe, ngingafuna ukushiya abantwana bami. uNkulunkulu kuningi angibekele kona elifeni. Manje nginomuntu o very supportive ebantwaneni bami, nginomuntu onginakekelayo, engasho ukuthi so far i-role kababa uyayidlala ebantwaneni bami. So nje guys, bengithi nje ngizophendula lokho. So istory sami ke nje siphele kanjalo guys. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningephe indlebe nokuthi ngisharishe i-experience yami. Abanye bebethi Thandeka, we can't believe ukuthi lena ngempela impilo boyiphila, impilo yangempela na. Just to confirm guys, yes, bakungasiyo nje i-story mhlambe impilo ebest uThandeka ebehamba phezukwayo. Impilo yami yangempela le, bengingasi ukuthi ngizicreatele i-story, cha, bengazicreatanga i-story. Impilo nje engithe ngathi go through yona ngisesemshadweni. So guys, ngiyabonga kakhulu uthando zami, nokuthi nje nibe nami throughout, ningilalele. And into engibonga kakhulu kule experience ngishare nani ukuthi I have seen abantu abaningi besifazane coming forward ngezinkinga ababhekene nazo emshadweni yabo, nezinkinga abafisa ukuthi bathola amandla ukuthi baba nesixazululo, abangazi ukuthi bazophuma bebashonephi. Ngiyakubonga lokho, and ngiyakujabulela ukuthi ifoni yami ibusy, abantu besifazane bebesho ukuthi mina I'm going through this thing right now, Thandeka, you understand. So ngiyabonga bosisi, ngiyabonga bodadewethu, kunobhuti nabo ngingababala mhlambe be 3 or 4 abazile forward kimi, bathi sisi baba bahlala phansi bangichazele ukuthi nabo they've been through a similar situation, you know. So makube bebona umuntu wesifazane eza forward ezochaza nje babuyelwa lithemba ukuthi ngempela uyakhona ukuthi undlule ebunzimeni, uqale phansi impilo. Guys, ngaqalile mina impilo phansi, bekungekho mnandi, bekungekho lula, but ke uJehova ngiphila amandla. And into engisize kakhulu ukuphola, ngaphola enhlizweni, ngaxola, ngaze ngakwazi ukuthi kumele ngiqale phansi ngoba ngela senginabantwana. Kuba kuthiwa mhlambe bekuyimpilo yami nje ngedwa, bengizothi hayi yabona, but ke manje sekumele ngicabangele abantwana bami ukuthi okay, abantwana bami basithola kanjani isinkwa, bayamdinga umama. So nje ngiyabonga kakhulu uthandwa zami ngokuthi ningisupport. Ngiyalibona nepage likhulile kakhulu, ngiyabonga nje, i-following inkulu kakhulu uthandwa zami. Angazi ngiyathoba kini kubosisi, ngithoba kini bobhoti beningilandela kakhulu. Ngisazoqhubeka nje sengishare ke i-journey yami elifeni, ukuthi nje ezinye izinto ngaphandle komshado zikhona, nezinye izinto ezenzekayo kuma families engeke ngahlangabezana nazo emndenweni wami uqobo ke manje, you understand. So mangithole nje isikhathi ngizongixoxela nje ukuthi mina ngihlangabezane nani empilweni nje. So ukushare kwami i-story, it's not about ukuthi ngifuna udumo nani, but ngifuna ukuraise i-awareness ukuthi it's okay ukuthi ukhulume ngezinto
obhekane nazo, you understand, ungawuthwala umthwalo uwedwa. Uthola umuntu if umuntu ongathandi ukuthi izinto zakho zibe public, zibe out there njengesikathandeka, thola umuntu othola ikhona lapho uzokwazi ukuthi uhlambuluke khona, ukhiphe enhlizweni yakho. Mhlambe isixazululo isolution ungayithola, you understand. So le ndaba yokusaba ukuthi manje ngaxoxa uzothiwani, ngizohlekwa, o mhlambe njengoba ngihleli nje kulomshado ngisengihlalele ukuthi nje phela siyamazi usibanibani uganele umuntu ophezulu. So lento ye-stigma yokuthi i-status sami mangiphuma mhlambe kulomshado bazothina abantu ngoba phela ngimina mhlambe ngigana usaziwayo or ngigana induna or ngigana umfundisi, uyayibona lonto le. So mangiphuma kulomshado bazothina, kodwa izinto ube usha ngaphakathi. Mina I'm one person ongayi-encourage into ye-divorce, but ke sisiwami nawe bhuti wami, wena ubuhlungu bakho uyabazi, thiwa icathulo ziziwa umnikazi wazo, you understand. If ubona ngempela ukuthi kuyashisa, ubone ukuthi iyabona la ngiyashisa, sometimes it's worth it ukuthi ushiye nawo konke, ngoba abanye abantu abekho nje kulomhlaba because ubefuna ukuthi masephuma aphume nento zakhe zonke. Sometimes nje uphume uqala phansi kukunikeza ipeace. Ngaphuma mina ngaqala phansi, like mina ngaphuma ngangishinga lezi zinto sasizinazo. Imoto yami yokuqala nje imaster angizange ngithengise, ngaphuma ngabuyela phansi, ngadowngrade, ngabuyela ngayo driver imaster 2. Uyabona, ukuqala phansi kuyaqaleka thandwa zami. So uNkulunkulu anibusisa.